They've just graduated not so long ago. This was in 2023. And now they're not here. As a Linda family, what would you like to say? We sisimina ngithanda ukuthi uCebekhulu ubabakhe kade uyiphoyisa. He was a captain. I'm sure sina 3 years simbekile. Eshonile. uCebekhulu bethandile ukuthi aqhubeke umsebenzi kababakhe naye kube yiphoyisa. Uthandile akubone kubabakhe ekwenza umphakathi. Wafuna naye ukuthi abe yiphoyisa. Yenso wathatha lo msebenzi wokuphoyisa ukuthi naye kube yiphoyisa asize umphakathi. Manje kuyasidabukisa siwumndeni ukuthi ngempela manje umntwana wethu athathwe asuswe nje angabikho phambi kwethu esenza umsebenzi wokuvikela umphakathi. Bese ngacela emphakathini khona mhlamba babonile okwenzekile bangasabi bacabangele lo mntwana njengomntwana wabo ukuthi makwenzeka lokho umntwana wabo bayenza kanjani. Siyafisa futhi siyanxusa abantu ababonile okwenzekile ongajwayelekanga ukuthi basheshe baye kumaphoyisa babazise ngalento. Singathanda kakhulu ukuthi sibathole futhi labantwana bephila. Hello Mzansi, welcome to Mkosi Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. So babulomkhulu waqebekhulu uyakhuluma guys. Walinda Cebekhulu le constable le shone laphana ego river Hinops river essentially lapha ku N1 namaphoyisa lamathathu ngalesikhathi traveler to their deployment. Uthi babulomkhulu wakhe makakhuluma uthi akungasikudala nje na 3 years back bebangcwaba baba Walinda guys, and now Senglinda, and he also revealed that Baba Linda naye was also a cop. So Linda decided ukuthi ahambe enyathelweni dababa wakhe naye aside emphakathi aside live abeliphoyisa naye because ubonile ukuthi baba wakhe bekenta umsebenzi omuhle ngendlela lesimanga. So uthi kubhlungu kakhulu njena lokwendekile, and this video was before even babathola sebashonile guys. Kubhlungu kakhulu lokwendekile kakhulu, and they graduated 2023 cabanga, meaning ukuthi they were still new. They were still new cops. So kubhlungu ngendlela lesimanga ukuthi someone decided ukuthi ayovikela umphakathi ayovikela live bese agcine ngingasendeki lokho impilo yakhe ikhatheka short. So balabaningi nje nabo bebabhlungu ngendlela lesimanga. Le incident lena incident labangeke abantu abaningi baze bayikhohlwe eMzansi cause ibhlungu kakhulu, and like guys, 3 maphoyisa at the same ibhlungu ngendlela lesimanga. Asithi dude emndenini abanganini nabo bonke abantu nje nalabathenzekile angalisehlakalo. May their soul rest in peace. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I am signing out. Goodbye.